Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Niyakhumbula uThirelo ezivalela erumini athi ufonela ubabomncane ubabomncane kaMpumelelo okusho ukuthi ubhuti kababomseleko. Hayi nakhuluma-ke la ku-social media nathi hayibo yena shuthi ufuna ukukhombisa ukuthi-ke ifamily iyamazi vele. Ushilo umayeni ukuthi uVuyokazi umazile ngesikhathi kuba khona ingane. Shuthi bekuba nesikhathi sokuthi-ke uyavakasha, mesevakasha kwase kwatholakala utshayo. Ubaba omncane ucishe elingane naye uVuyokazi. Shuthi uma bekhuluma-ke ukhululekile. Okusengenzeka ukuthi ubaba omncane wathi, hayi sisi, uma izinto ungaboni kahle uMpumelelo uhluphile, ungifonele. Wase wamfonela. Ngase ngithi mina-ke, ayi phela nina mase nikhuluma, niyakhuluma kweqe. Ngifuna ukubheka ukuthi ubaba omncane ngakanani. Nangu ubaba omncane. Okungenzeka ngempela ukuthi into eyenzeka ukuthi ubaba omncane wathi, Vuyo, ma izinto zibheda, ufone. Mina ngizoyiphendula ifoni. Manje ayikho-ke inkinga lapho. Ukuthi phela ezinye izinto mase sizizwa la kuma-TV shows, siye sibabaze ngoba siy'jwayele. Thina sazi ukuthi kwabobaba kwakhona, ubaba omdala nobaba omkhulu, ubheka phansi nje uma ubabona. Kodwa sithe masibheka, sesiphithizela nangu ubhuti kaMseleko. Ubaba omncane-ke kaMpumelelo ocishe alingane naye uMpumelelo. Esingathi masibheka ngempela uVuyokazi mayexoxela nabo, kuyafanele nje ukuthi uyixoxela nomngani, uyabo. Yikho-ke mayimtshelile ukuthi awukhuze uMpumelelo, wathi ubaba omncane uzomkhuza. Nangu ubaba omncane wodumo. Hayi ningangiqhathi-ke nihambe-ke niyofuna lo bhuti kababomseleko nina. Benginikhombisa nje ukuthi hayi le benibabazi ukuthi hayibo nangu-ke njalo eseyifaka phakathi emndenini eseyiveza ukuthi vele. Kanti vele ujwayele umndeni-ke kodwa ngoba phela ingane ihlala le nogogo. Okusho ukuthi yena ulobe ethi shwi eyobona ingane mase yababona-ke nabanye-ke abomndeni. Nobaba omncane-ke vele wabona ukuthi awu uVuyokazi engathwali umthwalo yedwa, uzomthwalisa ngoba ifoni mayimfonela uzoyiphendula. Mina-ke bengizonikhombisa ukuthi nangu ubaba omncane. Kodwa ningahambi-ke niyomfuna. Phela ngiyanazi, niyakhumbula sibona uLungelo i-stepson sikababa uMseleko. Nasenila nithi utholakalaphi asimtholi. Hayi nananokhuzeka kodwa. Kodwa bese ngisho ukuthi mase nihleba-ke lapha ku-social media sengithi uVuyokazi unayiphi vibe. Angisazi ukuthi nithe yiphi vibe le yakhe yokuthi emzini yenu uyathandwa. Baba omncane ucishe alingane naye uVuyokazi. Ongenzeka ukuthi kulula ukukhuluma noVuyokazi, uyabo. Noma uVuyokazi uyena angamthola kulula ukukhuluma naye. Ngoba ngeke ayiphendule umayeni ngeke ayiphendule. Wathi umayeni akafuni stress sabantu, akafuni yena ukukhalelwa iy'ntombi zikaMpumelelo. I'm sure uVuyokazi noThirelo bayayazi leyo episode. Wathi nje umayeni yena angeke athalwe iy'nkinga zabantu, naye uzithwalile emncane ezakhe. Hayi asazi ngemayeni ngoba phela le nto athiwa ibalekela iyamlandela and ngoba uMseleko uyayisaphotha uzogcina sengene kuyo ngenkani. Mina ngiyayivala-ke le video because bengizonibonisa ubaba omncane. Manje sengikhulume ezinye izinto ey'ningi kodwa-ke alikho iphutha. Ngithi siyahleba ngabantu laphaya abavela kwi-show Uthando Nes'thembu nezingane-ke ezivela kwizingane Zesthembu. Okunye ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Uma senginefoni e-right, ngibe sengenza amavidiyo aphilayo aqondile. Lawa nje asiyadlula siyagijima. Nangu ubaba omncane. uThirelo yena asazi asazi uThirelo ukuthi uzofonela bani. Phela ngeke manje ubaba omncane ukuthi usho ukuthi ubaba omncane uThemvuyo.